Kodwa bathi makathule. Kodwa kwaba sengathi bayamphalazela ngoba wayekufuna naye ukuphila. Akekho umuntu ongafuni ukubona. Qhubeka mntanami. Wamemeza kakhulu ethi, Ndodana kaDavide, ngihawukele. UJesu wayesema wathi, Mbizeni. Kwathi uJesu usemile njengamanje uthe mememeza wathi indodana kaDavide ngenze njani ngihawukele usethi uJesu kodwa menze njani mbizeni qhubeka mntanami Bayibiza impumputhe bathi kuyo, Yima isibindi usukume, kodwa manje uyakubiza. sebehamba kancane phela sebeyayibiza impumputhe qhubeka Bayibiza impumputhe bathi kuye, Yima isibindi usukume, uyakubiza. Yima isibindi usukume. Ya. Uyayisilahla ingubo yayo. Ya. Yagxuma yaya kuJesu. Yayisilahla ingubo yayo. Umula phela wena. UJesu wathi kuyo, Kancane mntanami. Yayisigquma. Yayisithabatha ingubo yaya kuJesu. Hamba kumthembu. UJesu wathi kuyo, Ufuna ukuba ngikwenzeleni na? Khuluma. Impumputhe Kwenzeleni na? impumputhe yathi kuye, Rabuna ukuba ngibone.